Umengameli uRamaphosa uthi uhulumeni uzibophezele eqinisekiseni ukusheshiswa kohlelo lokubuyisela umhlaba kubantu ngenhloso yokubuyisela isithunzi nelungelo abaphucwa lona lokuba abanikazi bawo ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo. Uhlelo lokubuyisela umhlaba kubantu ludle izigidigidi zamarandi. Siyanibonga kakhulu ukuthi nakwazi ukuthi nibekezele, nakwazi ukuthi nilinde sonke lesikhathi. So today, as we give your land back, your ancestral land, we are also here to restore the dignity and the belonging that was taken from you through a great injustice and suffering that was imposed on you by the colonial governments, by the apartheid government. Isakhamuzi esihlomule ngetayitela sithi nakuba bekuthokozela ukubuyiselwa umhlaba kodwa banxusa uhulumeni ukuba ubahlinzeke ngezinsiza zokusebenza. Okubaluleke kakhulu ukuthi ukunikeza umhlaba kungekho indlela zokusebenza kufana nezeleze kuthina. So siyahalela ukuthi upresident uma esinikeza lo mhlaba zibe khona indlela zokubuka ukuthi post settlement what are they going to kanye bazokwenzani emva kuba besinikeze umhlaba, kungabi ukuthi sinika umhlaba ozogcina uba amadlelo enkomo, sifuna ukusebenza umhlaba. Amanye amalungu omphakathi akhala ngokuthi kunabantu abanikezwe amatayitela kungafanele ekubeni wona sekuphele iminyaka eyi14 afaka izicelo zokubuyisela umhlaba. Sineclaim eno 14 years sikhuluma ngayo esinga-attendwa kuyona. Namhlanje okunikwa kuyabantu amatayitela abantu abangekhili la. Yikona besifuna kulandelela, simbhalile uPremier ukuthi sicela ukuba makulandelwe yonke into, akukho umnyango esingawakungenanga asilandelelwa. Umengameli uRamaphosa uthi amanye amatayitela omhlaba asohlelweni lokudluliselwa kubanikazi maduze.